Siyabingelela, ubingelelo baba udokotela bawesizwe bawujabule mfana omhle jakhe umzolo amanqinisa ngisolo futhi angixolisi. Bakithi ake sikhulume lena. Ngine topic ethi rusted nail, rusted nail. Yazi lento ye rusted nail ngifuna ukuke ngithi ukujula kancane nayo. Kunemaqiniso elingenawo lapha. The use of Zamzam, nginibuyele nento esithi Zamzam. Bakithi I'm getting afraid ngeZamzam. Ama order aya accumulate siyawaposa. Ama order accumulate siyaposa. Kulungile siyabonga. But into engiwarishayo. Yes abanye bafika bazozithathela kulungile siyabonga futhi. Salukwazi. IZamzam is 950 rand. IZamzam ayenzi lutho into okubiza imali njengengane zakho. Biza imali njengengane zakho kulungile. But iZamzam ilingene abantu abawu-80 and abantu abangikhandela iZamzam abaseQatar. Uma ngibakhebula ababamba amafoni manje. And I started to realize they have made a mistake. That is why they discommunicating with me. Abangiblockile cha. Angifuni uqamba ukuthi bangiblockile. Abafuni ukuthatha ama WhatsApp, abathathi nje ama-call. Ngicabanga ukuthi they regret ukuthi why they released this to Africa. Ngoba eQatar abantu abamnyama bangama slaves kuphela, bangama workers kuphela. Abantu abamnyama laba bengikhandela izamzam bakithi angeke ngikukhandele ngeqiniso, ngikhandele izamzam. Ngikutshela ukuthi kunini la ukwazi ukubiza khona imali. Ufike uyenze izamzam uyiqede. Iyenze uyiqede izamzam. Uma usuyenza, uma usuthi umuntu akakuvulele umpompi, awungizwa ukuthi ngithini. Awuvule lo mpompi, awuyeke amanzi aqala aphume, yabo aphuma amanzi wayeke nje aphume. Mese uthatha izamzam uyibeke esandleni la. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwena? Uthatha ishumu ulibeke la. Uthatha i-cinnamon powder uyithele la. Uma usuya lapha empompini amanzi kade sevese flow. Angathi flow beflowela kuwena. Uma usuya lapha uma usugeza izandla, ugeza izandla ukhulume ngemali. Ugeza izandla ukhuluma ngemali. Uma usuqeda uthatha leli shumi leli. Ulibuyisela phakathi futhi kwizamzam. Izamzami awuyikhothi nangephutha. Awugqumi ngayo. Yangizwa ukuthini? Awuyikhothi nangephutha, awugezi futhi ngayo. Izamzamu isebenza ngamaqanda awu-3. Qaphela, anything ofuna ukuyenza emthini, it must be inamba ezowugweje. If iy'namba zingeyona ugweje, leyo nto angisho lutho. Kodwa boqaphela even ukukhanyisa amakhandlela wenza izibani, zitshekise, azibe 5 3 2 1 7 9 11. Yabo, azingabi u2 4 6 izokuhlupha lapho ngokutshela ngelilanga ukuthi indaba. Nanso ke izamzama esikunika yona. Ngifuna bakithi ake sivumelane lento ukuthi akubo bonke abantu aba serious ngemali. Asikuvumelane futhi lokho akubo bonke abantu aba serious ngento esiyikhuluma but kunomuntu manje ocabanga ukungabuyeli ekhaya. Kunomuntu manje uma ukhuluma nawe senabheke phezulu ngoba ubamba inyembezi. Kuyo yonke into ayenzayo ayikho into ephumelelayo. Kamhlaba lengana kwasekukubo. Kunabantu abase South Africa namhlanje abazi Swaziland ngekhanda, imap yonke ngekhanda eseSwaziland. Kunabantu basempumalanga eLimpopo. IMozambique bangayithungatha bakutshele yonke indawo eMozambique. Ayikho into abangayazi, but ayikho into abayiphethe. Ngifuna mina umuntu obambe inyembezi ngamehlo. Emengathi mina akanginike le mali ngizomnika lo msebenzi. Manje kunomuntu manje oseBalfour, oseBeaufort West, oseWorcester, osePaarl. Akakwazi ukuya emsebenzini. Kubuhlungu ukuvalelwa ibhizinisi kade unebhizinisi khiwe. Lahlwe impahla zakho ngaphandle. This is not a content. It is you listening to me. Kunomntwana manje oseres. Ngabe uyayibuka lento idatha kanalo. Ekhaya kufuze ngabe mfakele imali. Le anikwa yona eres stipend ayenzi lutho. Kufuze ukuthi njengoba kuvalwa kodwa kanayo imali yokugoduka. Kufuze ukuthi olala nobaba abadala ema restaurant kuze ukuthi bamnike imali yokugoduka. Alale nobaba abangaphezu kwababa wakhe. Bakithi angintshela amakhehla wayifuni condom. Likulale le khehle na 51 years, likulale le khehle na 56 years, likulale le khehle na 49 years, lingayifanga icondom uyoshawa iSTI ongayazi ngoba ufuna ukugoduka. Ngiphethe into lana engizofuna ukuthi umuntu owumzali oyaziyo lempilo ukuthi ubone undodakazi sefika ngaze ufike kanjani. Awu ufika kanje besathi imali sesayihlanganisa sizokufakela. Athi mase ngifikile ingane ingene ekamereni ifike ikhale. Ifike ikhale ngoba iyasizwa isibeletho sibuhlungu. Ikhale, ikhale ingane. Ngoba ayazi ukuthi izophila lempilo uzobe nini, lempilo ephila lekhaya, ikhaya liyaphela. Ubaba lapha akakuqonywa kanje, ubaba hamba ngeGolf 7, akakuqonywa kanje, udla neHennessy, akanandaba nengane. Lana ngikukhandela umuthi engithi lo muthi ngiwukhipha ngoba sekufika isikhathi ukuthi ngikunike wona, usungathembeka ukuthi ngingakunika lo muthi. Uzovuka ekuseni uchamele esitsheni, ufake lo muthi phakathi, uthathe iqanda lenkukhu ulifake phakathi, ungalibulali, uthathe leli qanda leli uyolipheka livuthwe, mese uyalikhipha, uchithe lo mchamo lo, mese uyalidla, mese uyalidla lonke. Khuluma yonke into oyifunayo kule qanda leli, musu uyalidla. You'll suffer no more. You'll suffer. Whenever you need money, you do that. Whenever you need money, you do that. Ngizokutshela lana ukuthi mhlazane bekubizele i-hearing serious emsebenzini, serious, kanti izamzama usunayo. Mhlazane uya ecaleni, ubone ukuthi lecala lelo ngigweba, ubufakazi obulecala leli bu strong, and ngiya ku 15 years la. Thatha izamzama, isulela emazwaneni la enyaweni zakho ngaphambili, musu ufaka isokisi, sule, musu ufaka isokisi, musu uthatha upelepele obabayo ufake esicathulweni, uyogcina lapha ekugcineni, musu ufaka unyawo wakho phakathi. Uyohamba ubuye uze ekhaya uzogeza izinyawo, ngeke baze bakugwebe. Lento akade bethi bawuyenza kuwena embi ngeke izenzeke. Le bid ebikhona ukuthi izokudla, izokuhlula lento, ngeke izenzeke. Wena uzoyidla lo msebenzi lo. Thola upelepele ufake lapho, usufake izamzama, usishone khona kubona phakathi kwabo, uyokhuluma nabo. Upelepele ugcwele lapha phakathi, umdumbu, upelepele obovu, obovu, hayi lo hlaza, obovu, phushe lapho, musa uqonda ngqo kubona, ufike uyenze lento. Bakithi, nginiphathele into esibiza ukuthi ama wishing dolls. Wishing dolls are naughty by far, very naughty, very naughty. Ayikho into, angifuni ukudlala abantu bethi banama wishing doll, bakunikezele kanti awanawo amaqiniso. Kunama wishing doll ofuna wazi ukuthi, ubuze ukuthi le wishing doll iphuma kwe khona into esibiza ukuthi imazar daga. Abo, what is mazar daga? Ya, kune shrine esibiza ukuthi Mazar Daga, and funa wazi ukuthi lo muntu okuMazar ubani, is a Sufi noma uyi Hazrat noma uyikhwaja, ngoba abanye abantu bahamba amamazari a-weak. ECape Town kunama shrine a-empty phakathi, kune box nje bekiwe, kwase kwafakwa i-shredder ngaphezulu, kuthiwa banamanga. Imazari kufuna ibe namandla, ibe namandla. Imazari ekhona ise-Germiston, ise-Benoni, ise-Robben Island, iseThekwini la yebo gogo, eBria, kuzobe yini, seVerelem. Amamazari anamandla, Mazar Daga, ama-shrine lawa powerful uku-activate i-wishing doll. I-wishing doll uyithenga esitolo ikusebenzele, ufuna uyise kwi-Mazar Dag, ifike wenze i-offering yakhona, uyindlalele ingubo. Listen to, kunengubo ufuna ufike uyindlale phezu kwemazari. Abantu abazisulumane labasonto abasolweni bayazi ukuthi ukhuluma ngani. Musu uyindlala ingubo, musu uthatha ke lengubo engaphansi. Listen to me, uma ufika lapha kwimazari kunengubo esuke indlaliwe green, wena fika undlale yakho, uma usuthi ucela bakunike le green, ibuye ikwazi ukuthi iyokuchajela lama dolls la imanxa ungawanika abantu. Ungahamba ushansa abantu uthi unama wishing doll, but uzokubuza thina ukuthi iphuma kweyiphi imazardaga. Yeah, listen to me carefully. Sizokunika ke lento le. Yazi njengoba uhlele emakhaya nje, kunento wena ofuna ngabe uyayenza. Uyabona lapha na kunendawo engathi iyidamu. Uyayizwa ukuthi kuthini kwena? Ungathi iyidamu liphuza inkomo, kudada amadada, but alakhiwanga umuntu. Yala, yabona lelo damu lelo. Ngifuna ukuthi ngelinye ilanga ukungithathele leya nhlabathi leya, ufike uhlabe ngesipeti, uthathe lento eyisidaka. Uyomise. Uma usuyenza ibe upowder, ibe inhlabathi. Uma usuza kubaba udokotela, phatha u20,000, ngikukhandele leya nto la ngamaqiniso. Ngikukhandele leya nto, uhambe uyoyenza ekhaya, ungaphinde uhlupheke. Kaloku usitshela yonke into futhi. Khandele leya nto njengemfihlo zonke zakhona. Uma isetshenzwa ke lento esidaka ifuna inkukhu emnyama. Siyisebenze siyiqede, siyisebenze siyiqede. Bakithi ngifuna ukuthi ke sisize impilo zabantu. Singakhuluma nje kwemali but uma kuwukuthi kunomuntu ekhaya onemali okuyena ozoshona labantu bazodlana. Kunogogo ongegogo ona-62 years kodwa ogulayo obona ukuthi uma engashona labazukulu abadephende kuyena ngokwempesheni bazodlana. Ngifuna ungitholele isipikili esirastile. Rusted nail. Uma usugogo umlethe lana. Sithathe isipikili sagogo sisibeke la for 2 hours. After 2 hours sisithathe isipikili sihambe sosibeka sosifaka endaweni ehamba abantu ebhizi kakhulu. Le nto esipikile esirastile angeke ngabe isono esiyisimanga ithongo lingangishaya manje kuthiwa angeke ngifundise abantu isipikili serastile ubulawa kanjani umuntu ngaso. Afe ashone period. Ngalesi sipikili nje siza uyazi hey bakithi and understand uyabona lento esibiza ngokuthi umdumbula umvongothi abantu abakhulisa ngayo induku benza yonke into yazi lo mvongothi lona mase sikushaya ngawo ulapha ehlathini singawuthathi sikushaya sikwenzela isifungo unyawo luvuvukala lube ngaka kuwena umuntu wesifazane umuntu wesilisa amasende avuvukala agcwala athi bathi bampompa ehleze ephuma amanzi kusuke kumvongothi esuke sokuphambanisele ngawo. This is Babu Dotela Boyisizwe Bojalo Mfana Mdleja Khanda Mzulu amancingisane Solufuthi Ngixolisi Thuru sibonga sonke nibahle.